Ye wena welile Mchunu, le mbexembexe le. Mangihlangana nawe ngifuna ukukhahlela ngonyawo emqaleni. Thanda. Woza la, ngizokukhamisa amathumbu. Lokhu usangana ucula imibhedo lapha, usuthi manje ubanjwe ngophondo, ubanjwe ngophondo kuphi kwempucuzeko? Ubanje umuntu ongalokho eqhubeka elalelana nomsangane ecula. OkaMaskandi owaziwa ngoGcabashe uzakhele udumo ngegama elithi uSwidi. Ubeke esebonga u-Elile Mchunu ngokuthi-ke amthukele uMbeje noma-ke akhulume noma yini abefisa ukuyikhuluma ngoMbeje, agcine embiza ngomama laphana-ke. U-Elile Mchunu ubekade ethe. Kanti-ke emva kwale video engizoyifaka la yaWelile Mchunu ngizobe sengifaka yona-ke ividiyo yakhe uGcabashe eyibongela kuWelile Mchunu. Ye wena welile Mchunu, le mbexembexe le. Mangihlangana nawe ngifuna ukukhahlela ngonyawo emqaleni. Thanda. Woza la, ngizokukhamisa amathumbu. Lokhu usangana ucula imibhedo lapha, usuthi manje ubanjwe ngophondo, ubanjwe ngophondo kuphi kwempucuzeko? Ubanje umuntu ongalokho eqhubeka elalelana nomsangane ecula wowe, uhlulwa ingane umayogathi. Lokhu uphusha umogada, uphusha umogada, ufuna imali yakhe. Kuthiwa wasumthenela lapho, usumcindezele nempahla ezobuthuku benje, usufuna imali kamayogadi, uthi ngoba uyamphusha. Sekabi wena, shiya phansi indaba zokucula. Cula kwahlula okhwalithi, ubuyini wena? Phuma nje, phuma nje ekuculeni. Ayikho into oyiculayo, yasangana nje. Ungashaya bani wena? Ungashaya bani wena sisi? Ungashaya bani? Mina. Uhlala phezu kwakho mina, uqisha iphenti emlomeni. Ngoba ngiyakubona ukuthi wophe kakhulu, uyamensa. Fuck off indaba yakho nambethu, fusak. Ayikho umuntu ongathi ulalana nawe. Nalesi situlo sikuqophisana sosibhema insangu. Ngoba wathi aza kunika ithuba lokuqopha nje, wathi uqopha. Welile Mchunu ntombi, angazi ngingabonga ngithini, angazi ngingabonga ngithini ngokungigobela nje leli itshitshi leli elibuye liphaphele nathi thina sabantu besilisa. Ngibonge kakhulu nje, ngiyabona leli itshitshi ukuthi ulithela induku laphana, sisalindile-ke ukuthi lizoyivika kanjani induku engaka. Ngiyabonga kakhulu MaMchunu, ngicela ukuthi-ke okusele, ngicela ukuthi ungihlolele yena, angisamthembi kahle, ngathi aseyona intombi lo. Uselokhu ephapha nje mahhala, ngicela umhlole ngoba ngiyambona ukuthi umntombi abusekho lapho, kodwa-ke ngicela ukuthi umhlole ungitshele futhi ubuye kimi ukuthi useyitshitshi noma usewamgqobhoza. Ngiyabonga kakhulu ntombi, ngiyazi ngeke adlule kuwe, umshaye impela, umshaye, umshaye impela, uze umnikeze nephenti nje nje.